Nina benkashana kamenze yaphuza umlazanga ameve enhla nasezantsi efundazweni zonke ikhona. Siyabingelela sanibonana igama lami King Sichaka, igama lomsakazo noma mbona kude wakho iBlaqlife TV, igama lohlelo ke impande ezama Africa. Sithemba ukuthi abantu baphilile emakhaya inhlangothi zonke zomhlaba nikahle. Niyazi ke mase sifikile sisuke sizohlubudlu bekhasi nisobheka indaba ehlabahlosile ethinta abelaphi bendabuko nokunye ke okuthinta bona ngqo ukwelashwa kwabantu naso zonke izinto abantu abakhala ngazo emakhaya ethinta impande yesintu. Thina ke asihambi sodwa sokhuluma nodokotela bethu njengoba sinayo udokotela uGasa namhlanje. Dokotela sibingelele. Sibingelele umsakazi, sibingelele nababukeli beBLaqlife TV. Sithemba impilo ikhona ababukeli bakubhekile ukuthi udokotela wethu uyaphila na? Hayi kuyaphileka. Hayi siyabonga. Injani impendulo zabantu lapha emakhaya basizakalayo njengoba uqhubeka ukusebenza ngabo nje ongasithi fahla kancane before siqale size ngakho. Hayi umsakazi, abantu bayakujabulela kakhulu ukusebenza nami. Bayakujabulela kakhulukazi labantu uthola babethatha izinto kubantu asebezolungisa izinto zabo. Yeah. Abanye bake bafike nezinto engibonayo ukuthi kwayimina zinkinga ngoba abanye bangifikela nezigubhu kuthiwa nasi. Yabo. Ngibe sengamtshela umuntu ukuthi ngemla ngikwazi ukuthi ngikusize ngesigubhu ukuthi ngisilungise ukuthi sisebenze ngoba into esuke ingakhewanga yimina. Yabo. Mina into engakusiza ngayo khehla ukuhlambulula, ngikugeza. Ngibe sengigaxa leyo nto ezophila kuwena egazini yokuthi kuphakamise ngoba lesigubhu leso suke uthothe esinye ngilethelwe sona. Yeah. Sisuke umsakazi uthothi sifakwe into eziningi ezahlukene izinto esizoye savala nenhlanhla yakhe. Okay. Ngoba imithi othothi ifakiwe lapha kulezigubhu lezi zinto nje impondo into esengiyibonile nje efika nabantu la esikolweni. Uthothi mhlawumbe kufakwe le mithi le kuthiwa ilokhuzana umlutho. Okay. Yabo. Umlutho mengabe kufakwe wona esigubhini wenza ukuthi umsakaze into yakho nosuku nawo mase uhamba uyithathe yonke. Oh, okay. Uyithatha yonke into osuku nayo. Yabo. Manje labo bantu laba gcina sebenenkinga ezikanjalo uthola leso sigubhu sifakwe nomuthi ekuthiwa umphame ephuca. Yabo. Kube ngathi kuyakhanya phinde kucishe makucisha ithatha yonke lento ngoba abona mangathi umsakazi mina ngisebenzisa umphame ephuca. Umfowethu nginikeze ijacket yami ngithi ngiyiqoke. Tsheleka umsakazi. Uhlupheka kube ngathi uloyiwe wena uthothi into zami. Okay. Ngendlela oyisigange ngayo lo wamuthi. Manje umuntu menzelwe izinto abamshayisa amabhavu babone ukuthi yini ehambisana nalowo muntu. Ngoba la ekhaya umsakazi amabhavu ayi4 bayazi abantu abakubafika. Alright, ngoba vele size ngakho kwamabhavu sokhuluma ngakho. Lokho kunye sobuye sikhulume ngakho ukuthi mhlawumbe masikhuluma ngomlutho lo sikhuluma ngani ngelinye lamalanga. Kodwa asingene straight kule yamabhavu. Abantu emakhaya behlupheka kaningi bekhuluma indaba zamabhavu beya ezinyangeni zibasiza odokotela abahlukahlukene ukukhuluma indaba zamabhavu. Kodwa abanye sekubuka ngazi ukuthi yinto noma uba uvela yisho nje. Kodwa ke namhlanje uzoveza ukuthi amabhavu ahlukahlukene. Asiqaleke kuwona ukuhlukana kwawo ngokwazi kwakho dokotela ahlukene kanjani. Sowaza msakazi. Msakazi amabhavu la ekhaya masikushaya ngebhavu. Kunebhavu msakazi lokuthi sikususa isichitho. Okay. Yabo. Sikususa amanzi amnyama. Yabo. Lelo bhavu lelo lisuke lifakwe umuthi ekuthiwa umanzi amhlophe. Cathi uyawazi msakazi. Yabo. Esuke kuze sikwazi ukuthi sisuse lamanzi amnyama. Yabo. Cathi izinyanga eziningi ziyawazi amanzi amhlophe. Sesiyabuya lapho umsakazi sesizokuhlambulula ngelinye ibhavu elisuke lixutshwe nanempepho le yamawele. Yabo kwafakwa induku ezithize phakathi. Elisuke kuye lokulamula izimpi ngoba kusuke kubaswe nanomlilo. Yabo. Kwase kudluliswa khona weciswa nomlilo wasuqeda kulamula izimpi ezikwempilo yakho abanye uthi babangwa izidalo. Yabo. Sesiyabuya ke lapho umsakazi kule bhavu leli lesi4 yilona esilo selikuhlukanisela ukuthi okay la into yakhe ihamba kanje. Yabo. Ngoba mase sesikushayile lo bhavu leli lesi4 so sesibona ukuthi okay so uclean kangakanani manje. Into zakho sesiyaqala sesinginikeza inhlanga sikufaka incweba inhlanga lezi inhlanga zokuthi ungaphikiseki inhlanga ezisuke zifakwe ezishiselwa imali kwazofakwa nomuthi ekuthiwa uzikhundla ukuthi la ufika khona ufika uphathe konke la ufika khona. Kuzoba ibhavu lesibili le bhavu lesibili lona lihamba nesinye isigaba engathi sokuphakama sokuthi uthwalele ibhizinisi. Kulesigaba lesi kuthiwa yilokhuzana igama laso. Uduma ngehlazo usebenza kanjani umsakazi? Uphakanyiswa ngeqhude limhlophe. Okay. Uphakanyiswa ngeqhude limhlophe ngisho ugayo la esigodlweni umsakazi kufika amantombazana azogaya. Awugayo abantu besilisa. Mangabe umuntu wesilisa ugcwatshwa umuntu wesifazane. Yabo. Ukugcaba futhi nakhona enqunu yena. Hawo.
okunaloko uzama iwumkhutshane inako ukuthi kube khona omunye umcibishwano ngoba ngisho uzolithatha lo hlanga ovana ufike nje uthi hayi ngizothatha lo hlanga kumele sihambe senawo emfuleni kube khona izibani esikumisela zona kube ngathi kuba yilajana kodwa wena ukwazi ubone ngathi la siqede sisuke lapho sesiye emfuleni sesibe siyakubhava khona siyakubhava ngoba lento soyisenze phesha komfula mase siyasuka sesesidulini siphinde sibuyele khona emfuleni sethi kushanga ebhava lisuke lifaka umhlamba amanzi lazofakwa nobisi lazofakwa nezinye induku engeke ngazibala umsakazi yabo. Okay, mhlambe ungakaqhubeki kakhulu dokotela ukhuluma ngeinhlanga la left and right ukuthi kufakwe inhlanga ezokufaka inhlanga ezokuthi abantu abaningi la kwi Blaqlife babuya bekhala bethi okunye kwalezi inhlanga abafakwa zona igcine sesibagqilaza bengalala ebusuku beba nezinto ebacindazelayo nani wenza kanjani kule yebhavu ukuthi kungagcini umuntu ezofuna usizo la esecindazeleke ekhaya ngenxa yenhlanga msakazi indlela esenza ngayo la kaGasa ihlukile msakazi ihlukile safundiswa amakhehla amadala ugala la ekhaya kuvalwa isigodlo ngihambe ngoba ngisuke ngiyemzo la ngaphandle ngisuke ngiyofuna ukuthi ngenzele abantu into ekuyiyona msakazi kunemafutha angasetshenziswa ukuthi iwona agcine sefaka abantu enkingeni kunamafutha angena kulezi zinto zokuphakama uthothi kuphakamisa umuntu makuthiwa msakazi amafutha esothamlilo yabo kusuke khulunywa ngenye into lapho leyo nto leyo njengoba ngisuke ngikushaya amabhava o4 isuke ingeke izwane vele nawo ngoba isothamlilo into eyothi umlilo umuntu umsakazi ukhipha lo mfihlo umsakazi ngiyazi ezinye inyanga mhlambe kuyoba khona lo kodwa nje isothamlilo umuntu umsakazi yabo kungathi ungashintsha ungafaki lawo mafutha lawo ufake amafutha enye esinye isilwane engeke ngisisho bayasaza singene ekhaya yabo sihlaliswa ngaphandle mangabe unaso leso silwane nje sikhona nala amafutha kusho ukuthi isothamlilo lesi uma ngabe kusakufakwa amafutha aso isona senza ukuthi umuntu acindezeleke ya phela isothamlilo kusuke kuumuntu wakomunye umuzi umsakazi kusuke kufaka umuntu kahle kahle into eyothi umlilo umuntu umsakazi qhubeka yabo so umsakazi la ekhaya ke thina siwafaka amafutha esothamlilo kulezo zinto zokuphakamisa safundiswa kakhulu nje umuthi ngoba kunemithi umsakazi engaxutshwa yabo kunomuthi okwazi ukusebenza umsakazi thothi u4 umsakazi kuphela kule bhable lengilisho ukuthi lokuphakama kunokufe kuba unhlanhleni umsakazi khona umuthi ekuthiwa unhlanhleni umila kube ngathi uyathandelana kanje uthi kuzoba khona umuthi ekuthiwa isizukulwane basaza abanike inyanga eziningi isizukulwane soyisenzela ukuthi lento mase igaxile kuwena ingabe seyiphila kuwena kuphela ukuthi makwahamba sekuphelile ngawo senzela ukuthi nasenganeni zakho iqhubeke kuphakame hlezi kuphakeme ulokhuzana umcebo uhlezi ukhona uzwake sokwazi manje dokotela mhlambe ke sibuyela back kule yamabhavu njengoba uyichaza nje umbukeli lapha ekhaya weBlaqlife impande zama-Afrika uthula uyabheka ukuthi ke njengemoto umuntu mayeze kuwe usuke imoto ineyinkinga eziningi ezahlukahlukene wena njengomakhenikhi uyayibona ukuthi akukhona lokho akukhombile khona nokukhona nokuyi nezinyanga zenza into efanayo kubaleka kangakanani lamabhavu wonke umuntu awenze noma mhlambe likhethe lilodwa liqondene ngqo nomuntu msakazi umthetho nje wala kaGasa msakazi mawufika noma ngabe kuthiwa bese kuvaleke kanjani isokuvulela into zakho kumele msakazi sithi mase sikushaye ngamabhavu awu4 siqale sokugezisa ngaphesha komfula siyakulahlisa sesiyabuya sobasa umlilo sishisa impepho sathi umlotha wempepho khona umkhubo esiwenza usuxube namakhubalo sesiphinda futhi siyakubhava futhi nakhona emfuleni sesithatha le bhavu lesithathu yabo elixutshwe nenduku eziningi ezahlukene kodwa induku zamanzi ngoba abantu abaningi umsakazi iqiniso nje limsulwa bafuna umuthi omhlophe abawudingayo ngoba umsakazi abantu abaningi baphupha amanzi bahamba nabantu bamanzi yabo mase sensela ukuthi lento ithi mayivuleka kuyena ibe seyikwazi ukuthi siyiconnectise nale yanto le yakhe kuze kukhanye nabona ukukhanya angathi umuntu uthi uyaphuma kade ehambile wakumelaphi ubuya kabona lutho onginaloko kuba mnyama kakhulu yabo abuye seba nama complain ukuthi nalezi zinto zakhe ziyashabalala ezinye zezinto ezidala ukuthi izinto zishabalala abantu bagcatshwa ngezinto othi amakhambi entaba yabo babuya bafaka nezilwane othi izilwane ezingahambisani nomzimba womuntu umuntu uvane kwathiwa bubhunga mhlawumbe ngebhave lembalo abanye uthi bagezele emva kwendlu omunye uthi umsakazo uthatha into esiyi-red akayazi ukuthi enziwe kanjani yabo uphondo la ekhaya umsakaza noma ungafika ukuthi uzothatha ngeke ufike ukuthi sifese sikunika uphondo sithi miye uphondo hamba singakuthatha siyakuthatha sokuhlambulula sikubhave base siqede sikunikeza ukuhamba lo khamba lisolifaka ilokhuzana lifaka induko oyishaya ngayo ichayi lisuke lifakwa amafutha enhlwathi yabo
mase siyayithatha lento ayithi ufuna ulokhuzana uphondo siyakuthatha siyahamba nawo siyakugqibela lona wena ufika ukhulume futhi lapha sikutshela ukuthi ukhuluma kuphi ukukhuluma mase ukugqibela lona siliphakamisa ngoba lo phondo lelisuke sikuphamisela lona luchiche endleleni esuke ihamba abantu abaningi yabo siyagqibela yona siyakutshela na indlela ebhizi ihamba abantu abaningi sibe sesiyagqibela yona siyala ehamba khona abantu bestimela ngase station njengoba ubona umsakazi abantu bephithizela singibhele lapha endleleni ebusuku ukhona nawo mase sithi hamba khehla ke manje usuyolinda 7 days emva kwa 7 days usuyabuya soyilanda le ndoda masiyilanda le ndoda ke umsakazi siyilande ngembuzi okay imbuzi esancane ekhona lembuzi umsakazi nakhona hayi uzoyilanda uze nawo la kumina endlini awuyilanda uze nawo la emini endlini masubuya sihamba sesiyogeza ngolunye ukhamba sikushayisa ukhamba lenhlanhla lemfuleni siyakuhlambulula sesihamba ke solanda le ndoda la ebusuku soyimba khona sofika uyakhuluma ke lapho uyakhuluma uyasho ukuthi kunozibani wakabani ke manje njengoba umbekela usuzomthatha uzohamba naye sesinquma lembuzi le yonke lento eyenzakala ayuphazamisa umndeni walomuntu osuke ezokwenza ayuphazamisa enhlobo umsakazi ayuphazamisa isuke ibhekene naye thina siwesilayini into esuke ibhekene nawe phela esuke idinga wena vele emakhaya ngiyanazi ukuthi ngabantu abahlala pheka ucingo nifone nibuze kodokotela ukuthi kwenzakalani nibuze ningakuzwanga kahle nizoqhubeka nenze njalo khona la kwiBlaqlife TV kuyimpande zama-Afrika udokotela ukhona kudokotela uGasa ekuchazile okuningi ongakuzwanga uyazi na utholakala lapho dokotela mhlawumbe lakho lokugcina ke xwayisa abantu ngamabhavu noma mhlawumbe abangakwazi abafisa ukukwazi ngento ekuthiwa ibhavu nokuthi la kwaGasa lento ekuthiwa ibhavu kubaleka ngakanani ukuthi uze la kwaGasa uzoyenza ukuxwayisa abantu lamsakazi ibhavu mangabe uzoshayisa ibhavu alikho ibhavu elishawela emva kwendlu umsakazi kuze kwazi ukunyakaza izinto kuze kunyakaza izinto kumele ushawele emfuleni ohambayo ukuze into zakho zikwazi ukumuva zinyakaza uqala ulahlisa isilwane ngaphesha komfula ubuye lapho ukuhlanjulula ukline ngoba khona umuntu othotha into zakhe zifasile emsakazi akasebenze mina enqwaba abantu oyobezwa umsakazi belokhuza la bebonga abanye bangifonela basazokhomenta abantu abaningi esengibasizile nje ngibasiza mahala ukuthi bathi izinto ziyabheda akasebenza kanalutho bafone ngithi hayi ngifakela imali yokuposa khehla ngikuposela umuthi zinyakaza izinto athola umsebenzi umuntu avulele mase ngithi wozogeza sengizokuhlambulula ke ngoba manje ngisuke ngicelele ngaphahla la ukuthi hayi nangu umntwana wakabani kwenze ukuthi kanje uthi izinto impilo imile kanje akwenze kulutho usacela ukuthi simvulele kuzothi makuvuleka indlela bese yaqhubeka bese khokha inkomoya la ekhaya okay siyakuzwa dokotela mhlawumbe ke abantu mabefuna ukwazi dokotela uGasa utholakala kanjani kuphi nendawo usebenza ngaziphi izinsuku makwenze njani msakazi kusebenza zonke izinsuku mina njengoba nibona nje msakazi namanje kunabantu engibamisile ngofika wena kusebenza zonke izinsuku umsakazi ngitholakala endaweni yaseMlazi eThekwini ngisebenzela kuMangosuthu highway ka-A inamba yami emsakazi ithi 081 45 78 132 asiphinde 081 45 78 132 phela nje ilokho futhi ukuba kudlulisa kubona abantu ayikona nje umsakazi kuphela ngifuna ukudlulisa kubantu ukuthi nosedikubele akasukume nosethi sengidlala inyanga kwaphela ngami imali iphelile kodwa mengabe kuthi uphethe lokho ukuthi akwazi ukuthi akhanyise siyakwazi kumsiza lo muntu baba Gasa sithembe ukuthi nani nithokozile emakhaya nikutholeleni nikudingayo uma khona nikudingayo okungalekwa lokho esixoxe ngakho la uyidedelile inamba nizomfonela nemthinte nizwe ukuthi khamba kwenzakalana igama lami uKingSchaka asiphinde hlangane kokuzayo igama lohlelo impande zama-Afrika siqhubeke subscribe like umcimbi omuhle yaqhubeka ngisale kahle Is the Blaqlife TV